Amathunzi amnyama athungethi ikhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje, ngakaqini nakumina kukhakha. Anongikhusela njalo matho, anongibheka wema, engibonise nendlela wema. Ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisi iphepha sikhuluma nabo. Hey bo, kwaba ubaba nje lwana. Ubaba wayeni namhlanje. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisi iphepha sikhuluma nabo. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa nje, ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi. Ukhanyisa thongo lami. Hayi bo baba. Ubekwa yini la namhlanje? Hayi nkosikazi. Ngicela ukuthatha kancane isicebo. Hayi bo. Hayi, ngifuna ukuyizwa kahle le ndaba. Sawubona nkosikazi. Ninjani kodwa ekhaya? Siyaphila we baba. Ngiphuthuma bekwenze njani? Walapha namhlanje kwaphela kuyona ngisho impela sonto nje phela namhlanje. Hawu nkosikazi. Umlungu wethu usenzela inkinga. Wesana waphinda le kwela kubo phesheya kwezilwandle. Hayi bo baba, uthini kumina? Zethu, makoti. Uthini manje kumina baba? Njengoba ngikuxoxela mngami. Akasinikanga ngisho isenti. Ngisho isenti. Hambile uye le phesheya. He. Angikaze ke ngizwe into enje mina. Iminyaka emingaki esesisebenze kuyena makoti? Mm. Wakhetha ukusilaxaza nje. Kanjalo nje. Baba, eyazi yanzima lento. Hawu, ibhadi liyazi kubo kwalo. Sizoyithini indaba yale ekhaya njengoba nje ngingasebenzi umuntu? Eyi nkosikazi, mina ungazi. Njengoba ungibona ngifika nje. Ha, weNkulunkulu wami. Hayi. Hey, kwazi kwanzima. Hayi. Hayi, ngiyayeshwama ke le ndaba mina. Hayi ma. Ngiyaqala ukuzwa into enje. Hayi, sithi siyakhuluma naye akasamtholishe ezincingweni. Hey, uNkulunkulu wami. Kulikhulu makoti. Hawu. Azikwanzima. Ukuthi ingane izokwenza njani angazi. Hawu, ibhadi liyazi kubo kwalo baba. Siyam. Avele ngangazi nokuthi ngithini yazi. Hayi, kunzima makoti wami. Hayi. Wena Mvula. Mvula. Asambe bo. Hambe. Sambe wasi. Ubaleke. Sambe. Lindeni ayiphela hawu. Sambe sikhalkhula sami. Ngizokunikeza le yami la. Wasi. Oh, ulezi manje. Lezi. Niyaxoxa kodwa nithi indaba yenu. We baba. Baba. Awukho ngcono. We baba. Nkosikazi. Oh. Ngisasuhamba kancane baba, ngisayodayisa lamasekeni. Sahamba nje ngingena imizi ngobona ukuthi amandla aphela phi. Hayi, kulungile nkosikazi, ngizakubona masibuya. Okay. Ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho kulukhuni ukwathola. Masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesolibona. Uma ngabe singamenzela ubaba umsebenzi lento iyophetha ngokuyisola. Hayibo we baba, akusondele sixoxe lo daba. Ulale ekhaya ushiyanga nedada, usivalele indlela sofa sindwe idada. Khuluma nawe manje kufuneka isibanda. Zonke izinto ngathi semahlombe, wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe. Manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge, siqongelelane kube nzima sinqobe. Ngiyathokoza nyanya zami, ngiyaphahla ngiyancinca sithandwa zami. Cela ningivulele indlela, ningipha amandla okuhle ngizonenzela. Ehlisani ulaka, ngikhuluma nani esenakhothama. Ehlisani ulaka, khuluma nani esenakhothama. Ukhanyisa thongo lami, ukwemngozi, umfikele dlozi lami. Khanyisa nje, ukhanyisa thongo lami, wena umfikele dlozi, umfikele dlozi. Ngike ngaphupha amakhehla nje asangasekho, kushisa impepho emsamo kukhulunywe nabo. Kuyoba kuhle makulalelwa abangasekho, ezinye iziphi kulamula nje abangasekho. Ngalihlathela ikhaya namadlozano la, nesikhusela ekhaya wema wema. Inhlanhla esidinga sonenzela imicimbi, imisebenzi esidinga uzovuka ikhaya. Inhlanhla esidinga sonenzela imicimbi, imisebenzi esidinga. Eyi sengibuyile wena ngibona la shisa indawo. Seshe zaphela ngibona lezi zinto Oh, iphuzi leli babe ngiliphiwe uMakhanyile. Cha uvele ngolufaka nje manje kuba naye izingane ngibone ngathi sezizophuma esikoleni. Uqinisile, uqinisile nkosikazi. Nami bengithi angike ngisusa. Hayi obuye uphumule kodwa baba liphumile leli la ungazophekeka. Uqinisile, uqinisile nkosikazi. Hayi ngiyakulandela. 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 Bapha abafowenu khona kade ubuyile esikoleni. Angibaboni sabathe ngiyaqalaza nje angibaboni. Lapho hamba isikole kade siphumile yazi angibazi sibalibelele. Angibazi ngempela. Oh gama kaliphansi. Engabe belibelele. Usabe sendlela mina nobaba. Baseduze namahewu nje sekuvele kwaqonda konke. Okay. Dade uqhamuka sebeqhubani. Laba. Sanibona ma, sanibona ba. Phela abafana bami. Eish, siyaphila. Ilanga. Abe nifunde kahle kodwa manje. Yeah. Mzo. Kwabonakala engathi akuhle nje ndoda. Hayi baba nge right. Hayi kodwa mfana wami mzokhona kubonakala nje ngathi uright. Kwenzekeni? Hey, ma. Esikoleni uthisha nhloko usitshene ukuthi kumele sikhokhe imali engango 300 wamarandi. Hayibo, imali engaka mfana wami? Ngaka. Yebo ma. And leyo mali leyo izosisiza ekuthenini sihambe naso isikole siye le eAdams ecollege. Sonke singabafundi bamatikuletsheni sobe sihlanganele khona sifunda ngoba sekusondele zona izivivinyo zokuphela konyaka. Kuzobe kuhlanganele kwenziwani khona la. Uzoyithatha le mali engaka mfana wami? Siyoqeqeshwa baba ngokuthi silungiselele for ivivinyo lizokuphela konyaka. Kodwa kuzwakala kubalulekile mfana wami kodwa nje sizokwenze njani nje? Izoqhamuka. Hayi kodwa baba kumele ngilakhe icebo. Kuzwakala kubalulekile impela. Khona kubalulekile nkosikazi kodwa imali ngaka soyithatha. Hayi khona kodwa icebo lizozakha. Hayi kulungile mfana wami. Ingakukhathazi nje lento sobona senzenjani nobaba wakho. Kulungile madoda ngimkhumbulo. Ngiyakuzwa ma. Kodwa ke inkinga ke akumele ma kuphelele isonto leli ngakhokhilwe leyo mali. Wame uthe lize laphela isonto shuthi mina ngindawo. Hayi kodwa kulungile, hayi kulungile. Sizolakha icebo nobaba wakho mfana wami. Khona sizoqhamuka nakho icebo lizoqhamuka. Hayi Lungile ma. ngakuphathi nje kahle. Sizozama. Hayi. Kulungile madoda. Hambani-ke noshintsha-ke uNomvula bengithe akanilungisele ukudla. Kwalapha ngaphakathi endlini. Ehhe. Eyi impela amathumbu bese hlangane nomgogodla. Fike kabi namahewu esephelile. Ewu. Senani. So soqala khona endlini. Eh nkosikazi. Kodwa kumele kube khona esizokwenza ngoba ayikho ngeke sikwazi ukuhlala siyekelele kanje. Imali engaka nkosikazi. Kuzoba kuningi. Hayi. Sophuma senzeni. Kuzovela icebo. Qhamukayo nkosikazi. Hayi likhona baba, khona engikucabangayo. Hayi. Khona engikucabangayo. Asike sethembe mkami. Ukuthi mhlawumbe khona ongase kuhlangane. Ngoba phela kubalulekile ukuthi bahlangane nabanye abafundi. Kodwa kuhamba kanjani mama? Hey baba, isashoti sishoda ngo-125 rand ke manje. Manje Khona phela manje uzokhona kumele ahambe ayokhokha kusasa esikoleni. Manje kuzokwenziwa kanjani? Nginecebo baba. Lukhulu wena. Oh, Phela kusasa kumele ahambe ayokhokha. Kumele igcwale le mali namhlanje. Kunjalo nkosikazi, kunjalo. Hawu, hayi kwazi kwenzeka. Hawu. Hayi, hayi, hayi. Kukhulu kwendoda. Oh. Hayi. Nemvula. Ma. Cela ungibhekele uplastic lapho uze nawo la kumina. Uplastiki ma? Eh, xa ungephi uplastic. Oh. Nangu utholayo ma. Hayi ma, ngicela. Leyaphi iqiniso lakho? Sengicabanga ukuthi ngibeke kodayisela emakhokho umntana khona phela kuzohlangana nemali kaMzokhona ngisekusasa kumele akhokhe. Hayibo ma, ngoba ngithi lona phinifa eliphilayo nje leli uzobe usugqokani ngalo. Mntanami, icebo selozakha nawe amakhanya kwabakhanyela. Ayikho into engizoyenza. Ake ngihambe khona ngizobuya ngibone ukuthi ithini ya. Awu. Kwazi kaMamtozo. Sawubona ma. Siyaphila mani njani? Siyaphila nathi ma. Hayi ngifaka la kamakhona. Alo uhlala nikhiphe nihambe nobheka iy'mbuzi. Ingangeni imbuzi ensimini niyikhiphe uma kusengena ensimini. Amakhelwane. Akulungile ma, sithi masiqeda nje ukudla sikhiphe. Yeah. Kodwa ngeke kube uNomvula akazi. Asiphuthumele. WeNomvula. Ya? Nomvula. Ungakephi? Hawu, mntama. Yes. Eh. Hayi siye Wesisi. Awuyilamule la. Ngihlangana nomala singena siza la ekhaya. Uphethe ushekaso nento phakathi. Uthi uyamachocho. Uma uyokwenzani ngamachocho ngalesikhathi? Yazi bhuti Mzo, ngeke uze ukholwe. Ngeke uze uyikholwe into engikutshela yona. Uma uyodayisa iphinifa lakhe okukuphela kwalo nje eliphilayo. Ngenxa yokuthi imali yakho le ekufanele uye ngayo lapha ekolishi ayivumi ukugcwala. Hey bo. Uma ulidayisa kanjani iphinifa lakhe kwelokugcina? Ulidayisa kanjani iphinifa kukuphela kwalo? Likhona yini iqhinga onalo bhuti? Nomvula. Nomvulo. Ma. Kongiphi icansi lapho ngeke ngihlale phansi singafa ilanga bo. Awusubuyele. Iko sengibuyele sengibulele nje la. Mama, alashisa futhi ngikhovetsheni namhlanje. Shisa. Mama, ungipha amahe umntanami ngeke ngisukuphuza. Uhambe kanjani Ngisusila. ke namhlanje? Hawu. Njengoba ubona nje kona kuzamekile kodwa ke noma ubona zingaphumanga. Singaphelanga. Zingaphumanga zonke, singaphelanga zonke. Kodwa ke selophuma nethini lempuphu ngeke kufane. Hayi kusamekile akufani. Uphi pho ubaba wakho pho lapho? Oh ubaba uye ngala eqeleni ma uyobheka iy'mbuzi zakhe. Hawu kahleni. Mina ngalibalele kanje ayi bayathanda kusukela inyoka ziyihlalele. Imfuyo yakhe. Bengeke kusahle Nkosi yami. Hayi angikulandela la mahewu ke ma. Hawu, hayi, Awufuni ukwenzela ite? Hawu. Sengolibona ntambama itiye. Kuthiwa phela iva likhishwa ngelinye. Hawu ngeke kuyashisa bo. Hayi bo Mswa. Yini? Hayi bo. Mswa mfethu hayi Yini bo. Sithembiso? Ubaba kuthiwa uwe ngale eqeleni mfethu. Hayi bo. Uwe ungcobo navula. Kodwa ngomyeni wami ungcobo. Basithi uwe ngale wena. Hawe kodwa ngomyeni wami. Kodwa ngingaba yini? Kodwa kwenzekeni? Kwenzekeni? Hawe. Ingane zikhona. Hey, Awu kodwa nawe baba sengazi ihlathi nje impela sikhona. Mina bengicabanga Oh yeah. Siphamandla. Hey uzongichomela ke lo. Hey. Hello. Hey, shosho shosho majita. Hey, khamba lapho. Hey siyancenga mfowethu. Kuyale nale. Nawe yazi impilo yasemakhaya ukuthi injani uma ungasebenzi. Uba nje ujika nelanga. Kwena kuhamba kanjani kodwa ngalapha nsizwa yakithi? No, hayi ziyasha mina. Ekuse. Lapha esipaneni kudingeka amajita awu2 nethekene yodwa, yabo. Yes, kunesipani esikhona lapha, yabo. Yeah. Khululeka ntanga yamashinga. Liyothi lishone la kusasa. Ngiyobe sengingalapho noSithembiso. Oh, okay, no, kulungile ke. Shuthi ngizongithinta ke majita maseniza ne ukuze nginikeze ama direction. Kulungile baba. Hayi hayi. Yeba ngiyakuzwa mfethu ngiyabonga. We ma. Mama. Usiphamandla loqeda kungishayela. Ungitshela ukuthi lapha asebenza khona eThekwini kudingekela abantu ababili, owesilisa nowesifazane, nomunye futhi owesilisa. Hawu yes baba. Hawu. Oh hey baba. Phela mzokhona indaba ezimnandi lezi. Shuthi uNkulunkulu sekuzwile ukukhala kwethu mntanami. Impela kunjalo mama. Umuntu seze kabe nemali yakhe. Wo phola mntobo uyashisa. Angizwanga uthi ubani ozosebenza ozoba nemali yakhe. Hawu butiza ma utheni? Kudingeka abesilisa abawu2 nowesifazane oyedwa. Ithina phela lapho. Impela ngisho njalo. Kodwa angiboni kuwumqondo omuhle ukuthi sihambeni sonke lapha ekhaya. Njengoba nje ubaba kulesimo lesakuso, uma uzomdinga umuntu ozomsiza lapha ekhaya. Hey kona ngiyakuzwa mzokhona mfana wami lapho qinisile ngempela ke lapho. Ngiyabonga mama. Nami ngiyamdinga nje njengoba wakhe njena nje angikwazi ukwenza. Lalela dadewethu, khululeka. Konke kulungile. Khululeka dadewethu. Mina noSithembiso sizoqinisekisa ukuthi siyakunakekela. Nami Angeke uze ushode ngiyamdinga ngalutho. songilekelela lapha kwakho mntanami. Ngiyathembisa. Ngiyakuthembisa dadewethu. Ngempela ngempela ngiyathembisa. Khululeka dadewethu. Sithembiso. Asambe siyolungiselela. Kusasa ekuseni kumele sivuke. Kumele nje kushaye izikhathi zasemini sesifikile eThekwini kusasa. Sizovuka ngovivi. Sambe siyolungisa. Mfethu kodwa sengizosala ngedwa. Khuleka, hawu, kwakuyini wenza? Unakekela dadewethu. Khona okusazovela mntanami. Kuzokwenzeka, Ngingayi nje ubaba wakho njengoba nje. Ngiyasidinga isandla sesibili mntanami, nami ngiyifundele. Kodwa ma nami ngiyayidinga imali ngasiqedane nje isikole. Hhayi kuzobuye kulunge mntanami. Uma sengcono nje ubaba wakho kuzolunga uzobuye ulandele mntanami. Awu, hayi ma. Kulungile sesiyahamba. Baba, sesihamba sizosala kahle. Sabhekisa amabombo la eThekwini. Hayi siyabonga. Sizonishayela uma sesifikile kwelikabhanana. Usiphelezela nje usasiphathile. Hawu fundi kodwa manje ngizophathela bangini. Hayi hayi vele ngimncane ngimncane ubhuti mdala ubhuti. Ngizophathela ubhuti omdala. Ya akukho kubi. Hawu baba yini abantu abasha. Yebo ma hayi ma. Nisifonele bo. Sezosala nenkosi. Thina sohamba nenduna. Awubhedi wemzo. Kwanza abantu abasha. Hey baba. Yabona ke impilo la eThekwini imnandi kanjani. Siyancibele yabo ama siyayishayela, sihlalela endlini, sipholele. Kodwa ke ekujabuleni kwethu la eThekwini akusho ukuthi kumele sikhohlwe ithembiso esazenze ekhaya. Akusho ukuthi kumele sikhohlwe ikhaya. Hey, network. Ayisho uphinde. Ayiwasila eThekwini mina nawe kumele sibambane ngoba siyadingana siyasazi isimo sasekhaya ukuthi sinjani. Yabo. Siyasazi. Hawu, nangu nomvula efona. Awuthi ngimbambe. Khulunywa ngabo lapha. Hello Nomvula. Sawubona wemzo mntanami. Awu, sanibona we mani njani? Hayi ntombi edala. Mzo. Hayi network mntanami. Niyaphila kodwa? Hayi ikhehle nje elibambekile bengicela nje mntanami ukuthi ningizame ngemakho ngizombhekela lamaphilisi. Oh hayi kulungile ma, vele ngihleli noSithela ngizocela yena ukuthi zama ukuthi kusasa sigibele siyophathisa ubabushange ngoba ngathi ngicatha uyehla uza ngalapho. Oh hayi ngiyabonga kakhulu mntanami ngiyacela nje ungizamele ekhehla lami. Hayi, awusazakali Mzo. Oh hayi ngiyabonga ke mntanami sengizozwa ngawe ke sewuphathisileke ubabushange. Yebo hayi kulungile we ma. Kulungile. Kulungile bye ma usuyosikhonzela nakubaba. Kulungile ma bye. Uma uthi angikhonza mfethu eish. Ntombi endala madoda. Ya ne umnandi eThekwini. Sasengikhohlwa mfethu ekhaya. Ya kumele. Awu sheshe bolofa. Eh, sipamandla. Eh kambani bolofa. Nazo kabanja baba. Ziyasha ziyasha ziyasha. Eh umuhle usokile nje. Ah, bafethu. Hayi uqosucwethu baba. Ah ukuzama bafethu. Yaselelani. Ufuna soshaya into encane e-classic. Ayi we baba ayi ayi thina sihambe lezo indawo nje ukusibona nje sihleli la sishayela sihlala nje kanje hayi. Bolofa. Hayi baba ayi. Inkinga. Manje manje ngichazeni niwa manicabanga niwabona kanjani amathekeni nihlezi endlini? Hey. Khambani bolova manje. Hey. Hayi kulungile ke baba sambeni. Ya bolova. Vela ngithi akukho kude. Hayi akukho kula eduze nje bolova. Manje usihamba nayo. Sashaya into encane nje. Siyabona sibone. Ah, into encane nje lento singaqeda ngisho la ngayo ekuseni noma kodazini sambeni nabo. Aziyasha ziyasha bolova ziyasha. Semana nami ngikhereke la. Ngikhereke la. Sho bolova. Bese ubona ingane shaya into emnandi. Ziyokhala-ke. Ah, ziyokhala bona, ziyokhala ngempela. Hayi ziyakhipha-ke laphana ngizobona. Hayi, bizwa amagama akho mina baba. Bizwa amagama. Emakhaya izinto zethu asijwayele ukuyibona yabona. Hayi, sizwakelele lokhu. Ya, ne. Hey, safika emagcekeni wakwaNgcobo. Angeke akangconywana manje. Unomvula kodwa sisuthu. Hawu phela sahamba engekho ka hey. Sahamba impela nje Kodwa yini esingamenzeli yona? Kodwa ngempela ungasho uliphindele lo mntana. Hayi bo. Wena mvula. Kwakasobhuti bakho nje lapha. Sanibona wentombi endala. Ngibona mama. Awu ingane zami namvula. Aphila kodwa ntombi endala. Ezakwethu madoda. Ingane zami. Ama. Niyaphila bakhaya. Niyaphila Siyaphila njani? Siyaphila. Ma, Hawu. siyaphila. Siyaphila. Angisafoni ke nisho izinto. Hey, Hayi besifuna kube nje surprise. Fonelani size ekhaya. Gcino gcino. Yebo, hey uphi ubaba? Hey yazi nje. hey, Ukhona inhliziyo yami nje unendlini. ikubaba. Ngithi ngowasha ibhodo. Yes. Awu ingane zami manje. Bantabami njani nje impilo eThekwini nisahamba kahle bandla? Hey ma, Wena kuyancengeka. siyancenga kona kufani. Usenjani yena ubaba? Hayi njengoba umbona nje mntanami ukuthi ulele. Kodwa ke saya emtholampilo bathola ukuthi unoshukela. Ngisole ngathi ingakho ke isilonda singapholi nje ushukela bawubambile lapha emtholampilo. Hey, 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 isilonda singapi? Hayi. Hey. Sibi nje. Manje ke ma usho yini ubaba emsiza ukuthi akwazi ukudambisa inhlungu? Udokotela ke sake samyalela nje saya kuyena ke khona amaphilisi aselela wona ukuba siwathenge. Ayabiza ke namaphilisi njengoba nihlezi nizwe nje simemeza imali hayi ningadini abantu abamsha sithenga lo maphilisi. Ayakwazi ke nokumsizela usamanda kwaphuza nje njengoba elele. Ayamsiza ke nasezinhlungwini ngoba hayi masephelile impela. Akuze kuse nje sibhekile Futhi singaleli. imali amaphilisi kumele ehleze ekhona. Kumele ahlezi nje ekhona ngoba yona ayasebenza bandla. Hayi ma, ungayikhathazi ngalokho. Amaphilisi ayohleze khona. Mina noSithembiso uqinisekisa ukuthi amaphilisi abakhona. Njengoba nasekuqaleni saqinisekisa ukuthi udadewethu somnakekela. Nisize bafana bami kube ningisizile nje nami. Yebo. Hey, Kancane kodwa bona uzogcina kupholile ngoba nje hayi. hayi nayo nomvula engazini la yenzayo lapha emnyango. Hey ubhizi. Awuhleze esebenza phela nami kumele ngithi iquwe emnyango ngiphinde ngibuye ngizobheka ikhehla lami njengoba kukanje. Alishisi ilanga manje uba ebhizi negceke Noma ngapha. ningashisa phela kodwa igceke manenile. Ayishiye phansi lento soyenza thina. Hayi yazi ngempela bafana. Ake nihambe nani nibeke ikhwama-ke bandla sibone. Hayi, lungile we ma. Nawe nje ungabe usilungisele ukuya ngasethinjini. Ey ngoba ey umuntu ufile indlela. Ukuthi niphathela kwabe nimphathelile ubaba into ezimnandi nami. Hawu, uswaphethe. Hey ungithinte ma ngeke ngifuna ukukhuluma nawe baba. Hayi bandla bantu abantwana. Nkosi yami, engathi ukuhlupheka sekuphelile manje uNkulunkulu umthandazo wami useyizwile. Awu, ubanjwa yazi ukuthi ngoze ngondliwe Nkosi yami nami. Yathi ngibazame ukubenzela ukudla. Senosala kahle, sisacela nje indlela. Sicela indlela baba. Yabona nje ukukhava emsebenzini ngale. Hayi madoda. Senihamba kahle. Hayi, Nisikhumbule. hayi kulungile baba, izobonana. Ushilo ngokho lokho. Yeah. Mhlawumbe kuzohamba kulunge. Hayi ma, sicela indlela. Hayi, hambe kahle bantu abami. Unomvula. Asamemela cashe la. Nomvula! Sakhona nodaba kumele sithi ukulidida. Hayi ngisabuya baba ngisabakhipha nami. Sala Wena kahle. Mvula! Usale kahle. Yebo ma. Asiphelezeleke nabo bhuti. Selindlela. Hayi. Angiphathele umuntu nje namhlanje. Hawu ya. Hayi. Okay, siphathele thina thina. Uphathele uma wakho. Hawu uma hawu yabona hawu. Engazi ngiyangilahla. Ngabe ngiphathele uba eThekwini, baphathele uba. Hayi ungeke dadewethu kumele mase sibuya sikuphathela amateku. Hawu. Bhuti yabona nje la kade siwabona Alfred sikuphathela amateku. Yini? Ngithi ngifuna ublack. Khululeka. Amnyama. Ngiyathola. Hey kwakubi-ke senihamba. Wathola mnyama njengoma. Uyayivuma leyo ma. Ngiyadlala wena ma window niyamanzi. Ngiyadlala lama ngathi umlilo masuthishiwe. Hayi. Sekwini. Nayimoto. Hawu, sekwini. Sekumnandi. Hayi mina. Kuthini mina? Bye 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 mother. Bye. Ngingakhohlwa njalo impahla yami. Khululeka. Hayi ngeke. Hey mama. Sengisaba ngisho ukulala. Yebo sami sami. Mama ngizothi ngithi ngiyalala kumele ngivuke ekuseni ngiye emsebenzini. Nalento nje yokusebenza njalo isidina nje kabi. Hawu kodwa qina. Ubani futhi manje lo? Hawu Tommy. Sawubona. Yebo. Alright done. Sakwazi. Ma, kade kakugcina. Ngithi ayinzo ngicheck. Angikukhumbula. Sawubona ntombi. Yebo ni right. Eh siyaphila sivakashelwa wena namhlanje. Hayi ngithi angizoqalaza. Hayi no. Wasengicela usingele drink ngiyacela baba. Oh, all right. Okay. Ay. Take a drink. Ma, sawa yebo baby. Ayikho into enzoyitiyeni. Ayikho sami sami. Hawu my love. Ifoni yakho sami sami. Hey babe, awuboni ukuthi wenza njani lo mhlolo uma ufire charging. Vele akunamuntu ozongifonela. Hayi. Okay sami sami. Wazihlanda mngani wami. Hey, akusakwazi. Ngiright. Oh. Mina ngiyazi ukuthi wena uhlezi uphethe. Hey, ubani girl? Uyazi nje. Ngithi girl uguy. Eh. Uzwa ngani? Uright. Uma angazi futhi ngayitholela izulu nje mina. Nje manje imaki. Hayi. Manje imaki. Yonke into ihamba kahle nje uzwa wena. Ma mfethu ihamba kahle yonke i-right ma. Ngiyabona futhi ukuthi uyephi uyaglowa ngisho ukuglowa nje. Hayi. Hayi ba uba lo funayo wayidlopha. Akusona yini lesicefo usisi wakho Nomvula? Yini Wema mfethu ave sibange isicefe lona. Kubo mfethu ave bengibangela isicefe yazi. Bahlezi befuna imali endodeni yami. Imali bazoyithatha phi imali? Uma ngazi ukuthi le ntombazane indaba engahambi yosebenza nayo nohlampe itholela wayo amadoda ayo mave ngicasula ave ngicika banginela yazi yabo le ntombazane uthi uNomvula angifisi ngisho nanokuyibona ngitshela. Ihlelo lemakhaya ilindile. Ilindile ukuze obhuti bayo bazoyinikeza imali. Yini indaba engahambi yoyisebenzela yona? Uma mfethu ave Asiyeke manje wena ucabanga wenze njani? Hawe ma, ngani-ke? Usukhuluma ngani manje? Khuluma, uthi ngikhuluma ngani uyazi? Wazi girl. Sengiqedile phela ngogadi. Wena. Hey, phila. Ngathi mina ungaphiki nathi. Phila la. Khona into manje nje ngawe nje. Khalesi isicathulo. Ngamuthi 1 2 1 2 1 2 ngaya laphana. Heze. Ngayitshela ngathi iye wangafuna. Khululeka ngaloyo ke sengiqedile nje ngaye. Ena ngikabaqedi. Ngikaqedi nje ngaye. Kusazoqhubeka. Uzwa ngami yonke into. But sengifuna ukulungisa lesicefeke. Salo nomvula wakhe. Yazi ngicabanga ukuthi ngizobenza njani? Ngizomnikeza isikhashana noma ngimblock. Manje. Akangazi kahle mina, angizodlalela intombazane mina la izothatha imali yendoda yami. Le mali le ngiyayidinga mina. Kwaphela umuntu ofundile. Ubhizi uhlele emakhaya, yini ayihlelele emakhaya? Nathi sila eThekwini nje siyiphilela impilo yethu, siyayiphantela nje amantombazane ahlupha bhuti bethu. Okunye. Ungashintshi into abantu. Ngisho utshelani, ngani uyangazi nje. Eh baba, eh uzo. Ngeke bafu. Sengicela kulala mina ngeke mfethu. Hayibo. Anti umthwalo wakho hamba nini la mfethu? Hayi ngeke bhuti, ngifuna ukulala manje mfethu ngeke. Eyi, Ngeke. Awusho wese. Wona ngokubona kwakho ke wena. Ikhona indawo yokuthi ulale la. Mfethu ngeke mfethu ulale yini wena la. Sihlala siba u2 nje mfethu lana manje yini lo ichaza mfethu ngeke awuthathe lo muntu wakho mfethu ufuna ukulala mfethu. Ufuna ukulala ngeke. La ngayikhona ke Hayi, lapha. ukulala mfethu. Wena uma ufuna indawo ozokwazi ukuthi ulale kuyona. Ngeke mfethu ngifuna ukulala mina. Hamba umama kayindawo. Hayi bo ngeke bhuti. Usilethe ixivolo manje. We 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 we. Hey nabo koNomvula. Hey umuntu akwalithwala intombolo. Hayibo. Njalo nje imali into edingakalayo akukho kunye njalo nje njalo nje. Hayi ngeke mina ngikhathalele abantu. Hayi bo mfethu ukhuluma kanjani manje uma ukhuluma kanjena mfethu? Ngikhuluma kanjani uma ngikhuluma kanje ukunuka yini wena? Hayi bo. Hayi yazini bhuti. Kulungile mfethu ngizohamba ngocela ngale kusiphamandla mfethu indawo kulala baba. Kodwa akube ukuthi iyagcina kwenzeka mfethu lento le yenzekayo. Ngiyacela bhuti kuba ukuthi nje iyagcina. Ngoba manje asikwazi ukuphilisana kanje. Imake, awuthi ngingene emlomeni njengesixubho. Yiphi into othi iyagcina ukwenzeka? Leyo kuletha lemkhuve yakho bafo lezi intombi yakho la endlini mfethu. Lalela we bafo, ngathi ngcono kona vele uhambe uyofunda ukulala ngoba umama akayindawo. And mina kumele ngigubhe umthwalelo. Wena kuzomele uhambe. Mzo kulungile mfethu. Kodwa ke angiboni kuyindlela eright lena bafo ukuthi siphilisane mfethu ngoba manje uyazi sisuke emakhaya sibabili bhuti. Manje uma usufika lana uzongijikela ungijikela ngalezi ixivolo lezi mfethu ngeke mfethu. Hayi. La we bafo. Ngathi nje nawe kuzomele uhambe uyothola indawo yakho yokuhlala ngoba lo akayindawo. Akayindawo insizwa yakithi uhlala la manje. Hayi lungile mfethu ngisawucela indawo ngizolala ngale kuma ubhuti siphamandla ngayo. Ngcono uhambe mfethu kwamanje ulokho ungishumayeza ungishumayeza ungishumayeza. Pastor Sithe. Usho kahle phela wena fanele ukhulume kanje. Ekhaya abafoneli wena. Abafoneli wena bahlezi behlupha mina befonelana nami. Befuna ngimene imali. Mina kumele hlezi lokho emeyana ansa amakhulu zami mina ngisakwazi ngisho ukwenzani. Nawe ngala uhlezi lokho ungilandelana nami lokho ulandelana nami uyangipintsha manje angikwazi ngisho ukugubha umthwarela angikwazi ngisho ukuvakashelwa. Wena uhlezi ula hayi ngeke. Kodwa bhuti. Hayi hayi ngikhathele mina ngikhathele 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 nje ngikhathele. Hayi angeke angihambe bhuti mhlawumbe sixoxa kahle ngoba manje ayi. Ayihambe bafo hamba bafo hamba. Ngikhulumela isitambu. Wewe bafo wewe bafo vala lowo mnyango safuna ukwenza lawyer. Hamba. Hamba bafo hamba. Ma. Vuka mama. Undaba okuvuka mfethu. Ngile kodwa mfethu. Iqala nje ibhabhalazi la izolo nje. Evis umuntu akuthi awu Nomvula. Sho Nomvula. Yebo ma. Awu ma ngeke. Njalo nje nihlezi nimenifona nifuna imali nifuna imali nifuna imali. Awu ngeke phela senidlala ngami manje njalo nje imali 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 imali. Nje imali kuphela into eniyifunayo. Njalo nje ukhuluma kanjani manje bese Hayi awungeke mfethu. Yazi ngithona bakuhluphe vele ekhaya wena. Uma Hlezi mfethu kuhlushwa mina. wakwadayisa iphinifa lakhe kwelokugcina bafu uqedela wena. Hey awukahle wena hey awukahle manje njalo kumele ukuhlezi Ukhuluma ufonelana nje nami na. angithi wena ufonelwa wena ngithi Manje kusho Hey, ukukhuluma awulethe nje. ifoni yami wena. Kusho ukukhuluma nje nani? Letha ifoni yami. Kusho ukukhuluma nje nani? Sithembiso. Sithembiso. Asidlalani pharish ma. Wona mvula usho mntana kodwa ugcina ubatholile abafowenu izolo. We, lutho. Ubhuti ngizongcina ngimfonelile nje wangalibamba ucingo. Akabuyelanga futhi kumina. Mina iyangidida ke lento ngoba phela manje amaphilisi kababa ayaphela manje. Angisazi ukuthi kumele sekumele senze kanjani. Aseyaphela. Aseyaphela amaphilisi kababa. Eyi. Awuthi ifoni ngiphinde ngimzame futhi. Eyi yazi ayinkinga ke leyo nto. Ngizovumana. Liyangena. Hayi kukhuluma umesisi-ke manje. Hayibo. Noma mhlawumbe balahlekelwe ifoni. Kodwa basazami-ke bona ukuthi basifonelele. Phela bona. Yabo nje manje le. Sithanda ukuba inkinga ke lento. Waphela kufanele ngabe bayafona phela. Hayi alikhali ngisho ukukhala nje. Uyavula ntombi. Ma, Awunanga kade wabeka izitsha ukuthi ubaba wakho usevukile. angathi usevuyile ma. Ake ngomenzela iphalishi-ke naye phela ukunqena ukumphazamisa uma esalele. Oh. Eyi. Ake sidle baba nalo iphalishi. Wena Mvula! Nomvula! Ma. Cela ungikhelele ushukela ngale. Yebo ma. Ema. Hey bani. Awusuphelile. Baba. Uzame ukuthi uvuke kancane. Khona uzodla nalo iphalishi. Zinjani kodwa inhlungu? Hey. Ushukela ma. Ma. Hawu. Waziwa kude bo, ucabangani kangaka? Hey, Nomvula mntanami. Ngiyacabanga nje la mazwi ashiwo mzokumina izolo. Hayi bo ma, awungitshele ngempela kanti utheni ubhuti ngoba ngikubonile la izolo ubungafundi ukukhuluma ngale nto. Inomvula. Oh, sawuzona. Hawu. Nangu ubhuti ngizongifonela. Hawu, awumbamba. Hello? Nomvula ni right. Siyaphila bhuti njani? Tshela uma lapho ukuthi usithe usesibhedlela ushayiswe imoto. Ini nini uyaphila kodwa? Ya, uyaphila. Sobuye sikhuluma. He, hello. Hawu. Yini uba utheni mzo? Hey bo ma. Ubhuti Mzo uthi usithe usesibhedlela ushayiswe imoto. Ubani? UMzo. Nini? Ni Awe make ngane. Ma, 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 cela ma, ngicela ma, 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 ma. We ma kodwa Nkosi, baba, ma. Amanzi. Manzi. nje igazi liphansi and ngigcobekile. Yini ndaba sana sana? Uyangazi nami. Sakhona into engizoyizwa yazi. Qoqoli ekhaya. Hey bafo, ngena. Kuyaphileka kodwa bafo. Siyaphila bafo, ninjani nini? Akusizi ukukhala mfowethu. Ayincenga nje impela impilo. Hayi kuhleke bafo makunjani. Ey, kodwa ngisacela sithi nje ukulumana indlebe nje la ngaphandle mfethu. Khona udaba nje engifisa sithi ukuluxoxa kancane. Semnyango, hey. Bani loyo baby? Hayi sana sami khona engabalulekile nje. Oh, hayi kulungile mama. Hey, ngiyakuzwa we baba. Kodwa ke konke ofisa ukukusho kumina ungakukhuluma la endlini. Mina nginazi imfihlo la ekhaya. Ungakhuluma nje phambi kwamama ukhululeke. Kwazise phela naye sezoba ilunga lalomndeni. Oh hayi. Ngiyakuzwa bafo umusho njalo mfethu. Kahle kahle mfethu lana eish. Ngizokhala la mfethu kuwe bhuti. Sithi njengoba wazi mfethu ukuthi angisasebenzi. Ngalimala. Ya. Ya, ey manje eish ngizocela nje la bhuti ukuthi ungicuphise nje la kuwena bhuti isikhathi esincane. Awu bafo. Kodwa nawe nje masubhekisisa kahle la endlini. Sikhona nje wena ngokubona kwakho isikhathi sokucuphisa omunye umuntu esithathu. Asikho bafo. Le ndlu le yanele thina soba u2 nomama. Kwazise phela ukuthi sekunomntwana ozoba khona futhi naye la egcekeni. Kodwa ke mhlambe into engakusiza ngayo bafo ukuthi uqhubeke uhlale la uhlala khona. Mina mase ngiyakukhokhelela irent. Wena ubona kanjani? Hawu mntaka baba, hawu ngiyajabula kakhulu mntaka baba. Ey kungangisiza kakhulu lokho bafo, ngiyacela. Yeah. Ey, mntaka bhuti. Umuntu usefile indlala mfowethu. Eyu, la endlini ke bafa kuphekwa ke nje la endlini, akuphekwa nhlobo la endlini. And ukudla futhi akukho. Kodwa ke yazi senze njani? Ake ungibone ngempela sonto bafa. Ukuze ngizokwazi ukukulungisela le mali le rent. Hayi. Kulungile bafo umusho kanjalo mfowethu. Ih. Ya bafa. Eh. We bafo. Bafo. Kusakhona yini okunye mntaka? Hayi cha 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 mfowethu, cha mfowethu. Ish. Sengicela indlela mfowethu, sengicela indlela. Ish. Hayi kulungile bafo, usuhamba kahle. Nisale kahle bhuti, sale kahle mfowethu. Bafo kulungile izobonana. Yikho nje sithando sami kucobeke kanje. Hayi izona zonke ke inkinga engibhekana nazo lezi. Ayi sengiyakukholwa mina. Isekhaya ngalaba ngibangela isidingo. Osithembiso ngalana uba ngihlele entanyeni manje. Angikwazi ngisho ukwenzani. Hayi hayi hayi. Kanti mina ngiyokuthola nini ukuphumula? Njalo nje yonke into ibheke mina, yonke into ibheke mina. Kodwa ukuthi banesicefe. Hayi. Hayi akahambe. uyodayisa iphinifa lakhe okuwukuphela kwalo nje eliphilayo ngenxa yokuthi imali yakho le ekufanele uye ngayo lapha ekolishi ayivumi ukugcwala. Yabona nje yonke lento le bangihleli la abantu basekhaya. Angikwazi ngisho ukwenzana, angisakwazi ngisho ukuyinaka mina. Eyi kodwa sithando sami sengiyakukholwa ke manje. Nakho. Sengiyakukholwa. Nakho ke akukhulunywa ngabo. Akukhulunywa ngabo. Hayi yabona nje ekhaya banesidingo inkosi impela. Njalo nje imali into abayaziyo, imali into abayaziyo. Mekufonelwa mina nje kumele kukhishwe imali. Sithando sami indaba ungavele uyiswishe off le phone nothi lokhu bangumsindo. Eyi isingime kambi mina. Eyi Hayi baby ngeke ngathi uqinisile. Ayi isingicasula nje manje. hayi nami iyangidina ayi. Ngivele ngiswishe off nje. Kule namhlanje. Hayi ngeke phela. Oh. Njalo nje balokhu bafunana nemali njalo. Hayi ngeke baby ubigolide yini wena? Hayi. Hayi bangidina mina ayi. Ma. Ayi awu ngakhalelani ma. Ngizwa ngathi uyakhala. Ngizwa ngathi uyakhala. Yini ngingayikhalela ma? Ma. Ngizwa ngane yakho. Uyakhala. Uyakhala nakho. Angikhali ma. Awu. Angikhali. Intuthu. Kuba ngathi akubasiwe nje le ndlini. Oh. Awu. Ncese baba. Awu. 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 Ma. Asidle ipharishi ma. Asidle ma. Asidle ma. Wathi ma ngifuna uzobamba. Baba. Cela sidle ipharishi baba. Hayi ungavuki baba, ungavuki. Hlala kanjalo baba, ngizodlulela kanje. Vula umlomo baba. Uthanda ngikuphekelele namhlanje baba? Amadumbe. Uzokwazi ukudla amadumbe? Kulungile baba. Ncese baba. Awu. Awu ntokazi. Hayi. Alivumi ukwehla. Ncese baba. Ngifonela ubhuti ngizombona ukuthi lolu cingo labo alingene namanje. Nango-ke eyi hayi imvula wakhona eyi nesimo sicefula kuphinde sangiphazamisa la. Hawe Jesu, hawe hawe hawe, ngilingwa yini, ngibukwa yini? Ngaze ngavelelwa ilona mvula. Eyi, hayi, yabona-ke manje basezongiqala ukungixaka-ke. Hayi, ngizangiphazamisa la. Yazi nje, Jesu, hawe Nkulunkulu wami, ngiyalingwa ile ntombazane, ngiyalingwa ile ntombazane. Okay, yabo manje angazi kahle lona. Yabo into engizomenza yona iyodwa, ngizomblocka ukuze ngingaphinda afone emafonini abantu. Hawu. Hayi shem, ngcono vele ngimblock nje. Hawe ma, bangela bani isicefe. Indoda bala ifonelayo. Ake Jesu, ngibloka le ntombazana ayingazi kahle mina. Ngayinja bo, hayibo, ngidlala udoti wentombazana ngiyambloka. He, angazi kahle. Finally. Sidwele egemeni yami. Angazi kahle lona. Sophuza ukubaza abantu. Bakuphi ubhuti Msomi? Hawu abafana bangishiya kanje. Angikhali ma. Hawu. Babethe bobuya bagcine nini ukukufonela ndodakazi? Hawu, Baba, bagcine nini ukukuthinta laba? hayi bengikhuluma nabo izolo baba. Hawu kodwa ndodakazi. Ake ngilanda amaphilisi enu baba. Kulungile ndodakazi. Awu. Nomvula usumvozeleni ubaba. Nomvula. Mvozeleni ubaba Nomvula. Nomvula mntanami ukhalelani? Angikhali ma, angikhali ma, angikhali ma. Mvozeleni ubaba. Nomvula. Ma, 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 ma. Ma, ma. Ma. Ma, ngiyacela ma. Ma, ngicela ungayenzi le nto ma, ngiyacela. Ma. Ma. Hawu Nkosi. Ma. Ma, ma. Ma ngiyacela ma, ngiyacela, ngicela. Ma ngicela uvuke ma, ngiyacela ma, ngiyacela ma. Vuka ma. Ma vuka. Nomvula mntaka Mamtolo. Kwenze njani ngakuzwa ukhala kangaka kwenze njani? Ungena ngaphakathi anti. Hawu yeyeni webani. Yeyeni ngalezo zandla uNkulunkulu wami. Kodwa Nomvula. Hayi kwaze kwabuhlungu kwentombi. Indaba kaMamtolo Nkosi yami. Obhuti bakho kodwa ubathintile ntombi. Hayi lutho anti. Sengibazama isikhathi eside kakhulu umzwakhona benoSithembiso abatholakali nhlobo. Yeyeni wemsindisi. Engabe kuzonziwa njani? Akungitshele kuntombazana. Phela kunakele manje mangabe kunjena. Uzonze njani mntanami? Ungcwaba abazali bakho bobabili. Hayi. Yazi anti kuneqhinga enginalo la kodwa angazi noma lizolunga yini. Iliphi mntanami? Ngicabanga ukuyoboleka imali kumashonisa. Awu, shwele mgangathi. Awu lo mashonisa onolaka olungaka usebaqedile abantu. Kodwa uzonze njani? Uyintombazane. Ayikho into engizoyenza ngoba obhuti angibatholi. Ayikho ngempela into engizoyenza. Kumele ngithole iy'ngubo zokubagoqa kokungenani ngibafihle abazali bami. Ayikho into engizoyenza. Hayi ayikho into ozoyenza ntombazane ngoba le nto ibhekene nawe. Hayi awuzami ngizozwa ngawe masubuya kiwo mashonisa ntombi. Qina, qina ungakhali. Masubuya kumashonisa ngizozwa ngawe umuntu akwazi nokugaya ubrand abantu bakwazi ukuthi baphuze. Kulungile. Ngoba ntombazane yami izolunga. Akukho nje okungalungi. uNkulunkulu uzokucela. Awu. Sanibona ekhaya. Hey bafo kama kanjani? Eh, siza ukukhala webafo. Eh, Eh, Kaba right. eh, ngixakekile la mfowethu. Kwenze njani? Ngisiza bhuti. Eh, Lambile. Hey we bafo. Amadlana nje encane uthenga ukudla. Hey bafo inkinga ke la endlini akuphekiwe ke yabo. And ke futhi nami anginawo nakahle imali engisele nayo imali yokugibela mfowethu yabo. Manje angazi ukuthi mengikunikeza le mali uzongikhokhela yini yona. Uyazi ke inkinga bafo angisasebenzi bafo uyasazi nawe bafo esimo. Hawu bafo. Kodwa nje, eh, Ngiyacela mntaba. Hayi nami anginayo imali etheni bafo. Hayi kodwa nje ngizokubambisa kona lokho okuncane okukhona. Awu. Hawu bafo, ngingabonga kakhulu mntaba. Hawu. Hayi bafo. Hayi ngicela singaphuma isinkwa la. Hayi. Hayi nawe usuyoqina njengendoda uyabona ugcwalisela kanjani. Ngiyabonga baba. Yini bafo kwenze njani? Ah. Hola. Hey, Siphamandla. Friend. Azokuhamba kanjani? Aziyasha bra wami. Azo, kwenze njani nsizwa? Ukuhamba right? Ya, hayi. Kuyale kuyale ihabe yakho. Hamba kanjani kwena? Hayi pesa zabalaza. Ya. Ekusalele yazi. Ngiyashoda la ngicela ukugcotshela ngo-50 rand. Ufuna ukwenzani futhi manje? Hayi, ngifuna ukubamba ibhodlela. Oh, ufuna ukuthenga ibhodlela? Ya. Hawu, nkabi yami ngeke phela ngakunikezi wena. Ah, yabona-ke wena. Ngeke ngingakunikezi. Ah, bra wami. Hayi bafa ayiqina la. Ah, sikisi. Manje bafo awusho, awusafuni ngisho ukushaya kancane la. Hawu ngeke ngisafuna ukufuna mina ukudla kwamadoda, hayi lokho. Hawu, Into esoft kanje. Hayi kulungile. Angishayi into nkabi yami. esoft kanje mina. Ah, all right. Uyazi nawe. All right. All right bra wami ne. Sheshe. Sharp mfowethu. Aziyasho. Manje wena bavusa lendeni. Angithi uzohambisana naye. Akulungile mntaba. Hayi kulungile ngane yakwethu sizobonana. We bafo. Ugeze phela nawe. Hayi. Sekushona bafo, hayi ngizokwenza njalo mfethu. Ya, fine ecathulo ube clean uyibhongo. Nisale kahle baba. Akulungile bafo. Sizobonana uyezwa. Awusithembiso bahambe bebukanisa nabantu nje emathekwini. Hayi. Hayi. Ubani? Yimina ntombazane vula. Baba, wangivakashela ebusuku kangaka. Ha, hangithi wena hawutholakali njalo uma ngifika lana awukho emini uze kubuye ngobusuku usuzolala. Baba, ngiyaxolisa kakhulu. Bengithi ngizokubona kusasa. Ha, hayi hayikho into exolisayo ngoba wena wazi kahle ukuthi wagcina ukungibona uzoboleka imali kumina akube ngakunikeza imali ngoba wawungcwaba abazali bakho kodwa manje uyangibalekela. Akusikhona baba ukuthi ngiyabaleka futhi ngiyabonga kakhulu indlela owangisiza ngayo. Kodwa manje baba ngiyakucela, ngicela ungibekezelele. Imali yakho ayikagcwali baba, ngiyakucela. Hey wena ntombazane ungabhedela mina. Kanti umhlaka bani namhlanje? Umhlaka 1 baba kodwa Kodwa ukuthini? Yabona wena uyangijwayela. Ngiyaqala. Hey wena mgulukudu we ntombazane. Uzawukhomba umuzi onotshwala. Uyabo la esityo hlangana khona. Uzawukhupha umthwalelo. Shit man. Ma. Baba. Ma. Hawu Nomvula mntanami, usuze wafika. Asambeni. Ngonile mama, ngonile mama. Olele, olele. Ngonile mama, ngonile mama. Olele, olele. Dala kunetha uzamcolo umame zami hlanganisa imali yokudla ngeke uzukhona. Siyakhuleka kongcobo. Nom nom. Nomvulo. Wena Mvula. Wena Mvula. Nomvulo. Kudluliwe la, kudluliwe kanje la. Lengani yephi bakithi? Hey. Hayi kuyamangaza kunomvula wonke. Hambe ngadlule kube nesikhathi showu-12. Hayi ngiyabeka la lethuzele ngiphathele lona. Useyopheka ebuye mntaka. Umntaka MaMtolo Nkosi yami. Hayi. Engabe kwenze njani ngoba uvuka early andlule namhlanje kube nje. Awuthi ngimqalaze ngabe ngalapho wemali. Akekho lo. Akekho nangala. Angazake lokwa lengane namhlanje. Nkosi yami engabe yephi. Mhlawumbe iyotheza. Mayiyofuna amanzi ngoba ayikho nelapha emfuleni. Hayi bakithi. Hayi. Zobe ngiyibone mayisefikile. Hayi. Kuyamangaza ke kodwa kuyangethusa. Ake ngihambe. Ngizobe ngizoqalaza Nkosi yami. Webani. Khona umanuka kangaka la endlini kwena. Ngabe kwafelani weJesu. Eyi wenkosi. Kwaze kwanuka ayikuyozwakala ukuthi niyafela la Jehova. Hey. Ake ngihambe, ngase iphunga. Yebo anti. Ucela uze ngapha. Uphuthume. Kodwa yini mfana ungibizela ngibhizi kangaka? Ah, konke esibona ngala. Lokugada inkomo manje wabiza mina kunenkomo esiyileni. Eyi, ngasikhonto enukayo le esinga engayiboni kahle. Ayisanuki. Kodwa. Iyini? Ilapho. Hayi nayi ngala, hayi inuka kakhulu imbi. Yimbi? Ngasikade into yakade ayifela nje. Engabe isilwane sini bo. Ithini mina le ngane madoda? Hey bo, wema. Hey bo. Bobi kubo sana. Hey bo, oh, we Jesu, ngoba unomvula nje. Nomvula. Nomvula. Ibona yini ingane kaMamtolo? Hawe ma. Woza la ngibone wemfana. Uyabona la kunegazi nenxeba kula esithweni. Engathi kusho ukuthi ulunywe yiyoka. Ha, ngabe ubezongane ekhotheni Nkosi sami futhi ubefuna inswani yokubasa. Imamba. Ah, wengane yami. Uyalibona usizo oluhlalele ngenze njani manje? Ngicanga ukuhamba ngiye enduneni. Ngoba phela akukho muntu la ekhaya. Ubona kanjani wena? Hayi sozwa masubuye ukuthi itheni induna. Hey, angihambe ngane yami ngiyoshintsha iphinifa ngiye enduneni. Hayi, sasali ngowema ngane kaMamtolo shwele mgangatho. Ha, kodwa senzeni Nkosi yami? Senzeni nje kule ndawo ngalo muzi wakahle Nkosi. Yo. Mama, Ya sana sana. awusho ngebheki. Ngempela impela wena kumele ngabe nje usubelethile. Eh sana sami uyakhuluma le nto lena yazi. Khona into engixaka la sana sami. Inyanga ka-11 le ephelayo. Fana noba sengibelethile yazi ngi-confused. Angazi. Wena-ke lokho kwathi inhlo sekwayizwa nje khona into enje. Eh sana sami noma ngikaze ngayizwa into enjengalena. And yazi bengithi ngifuna ukubuza kuwena ukuthi kini ukhona yini umuntu wahlampa wabelethwa seno-11 manje. Hayi mina ngikhumbuli nasemandulo nje akaze kwenzeka into enje. Tsuma tsuma yodwa-ke le. Eh sana sami asithembe ukuthi makuphela le nyanga le bese ngibelethile. Eyi sihambe kanjalo mama. Sizameni ukuthi silale ngiyavuka ekuseni kumele ngiye emsebenzini. Eh good night sana sami. Bona nje mama nayo lento yokuthi nje nawe awusazali isinginikeza nje nestress nje. Ngena. Ayi bekuthi ngengale. Ayi Hawu. Eh kanti wena bafo. Hey, imina mfethu impela bafo. Hey. Niyaphila-ke kodwa bafo likhona nje likhaya mfethu. Hayi siyaphila bafo kunjani nini? Hayi siyaphila. Hey ba hey ngeke bafo. Awungiphuthume mfethu la. Akumele ngabe mina ngizobona indodana lekhaya bafo. Hey we bafo kumele ngabe kunjalo. Kodwa-ke nakho-ke akusenzekanga. Hayi mzongeke mfethu. Inkinga phela le. Mfethu imake ake ngibuze lokhu mhlambe ngithi sithi ukuxoxa nje bafo kancane. Ugcineni nje ukubalunguza ekhaya. Ugcineni nje ukuyikhaya bafo. Hawu labo. Cathi uphelile unyaka bagcina. Awuphelile impela unyaka, uphelile uphelile impela. Unyaka. Awuphelile unyaka bagcina. Ayi. Uthi umnyaka mzo. Wena uchaza ukungitshela ushuthi nje wena wagcina ngalesikhathi size siye ekhaya sibabili nje. Sifika lapha ekhaya ngalesa sikhathi safika ngaso. Uchaza ungitshela ukuthi wagcina lapha. Impela bafo kunjalo. Mzokona ukubafonela ukuba-check-ke nje efonini ukuthi baphila kanje. Uke wakwenza kona lokho-ke baba. Hey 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 hey. Webafo. Nami ngumuntu ngineyinkinga uyazi. Nami ngumuntu ngineyinkinga mfowethu uyazi. Awungitsheneke. Wena nje ngoba usuqhamuka nje unuka ungcoli umatafuda kunje uqhamukaphi ngoba nje usubuya ngazi uthi uyiphara umadlakadlaka futhi unje nasekhanda. Hey, hey bafo, isitori eside leso. Ngicathi nje sidinga isikhathi saso nje. Lalela wemnumzane. Nginaso sonke isikhathi. Wena okwakho nje ukuthi uze nendaba mina ngize nendlela. Khuluma. Hayi. Ngoba ususho njalo bafo, ake ngivele ngiyibeke nje ngingalokhu ngiyindendeza ngiyimbathisa. Uyazi bafo lana kunomlisa la bafo uthizeni esagcina sigejana naye sangabona ngaliso linye yabo. Ilento yokuthi usebenzele umuntu bafo bese kumele akhokhele kube nezinkinga. Ngase ngigcina sengimbeka isandla ngathi ukumthinta nje kancane kanti uzongibophisa lo mfethu yabo. Awu. And nawe uyawazi ke bafo umthetho wale South Africa uthi unjani. Impela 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 impela. Kodwa manje okungixakayo, okungixakayo bafo, okungilimaza umoya. Wena nje mfethu awukazi uyihluphe nje wena ngokuthi uzongibheka nje ngumfowenu. Nakanye nje bafo. Ayi awungixolele bafo. Hey nami ngineyinkinga zami. Ngangokwazi ngani mina ukuthi wena uboshiwe? Kodwa phela ngimane ngiyayisholo. Ngathi usahlula ukunaka umndeni wethu esawushiye sikuthembisa izithembiso mzo. Izithembiso mzo. Mina ngiyini mina? Ngiyini ke mina kulokho nje ngiyini mina bafo? Awukahle phela bafo. Kodwa ke mfethu ubaba ke yena ke nje uke wamcheck ekhaya ukuthi usenjani. Hayi loyo. Hayi hayi mhlawumbe uright manje phela awu. Akekho umuntu ongakhulunywa wonke ngeke mhlawumbe use right loyo. Ayi. Hawu. Hayibo mzwethu uyadlala mfethu. Uthi awazi uyacabanga. Kukhona lokhu bafo lokhu. Kuyaphila lokhu kukhona bafo lokhu. Hawu bafo kahle phela amajeni manje. Imakwe bafo. Hayi ngeke. Bekunganjani ukuthi nge weekend sihambeni sobabona? Siyephi mzo? Hawu sekhaya phela sobabona. Wena uchaza oh hayi. Mhlawumbe ake ngindlale kanje bafo. Wena uchaza ukungitshela ukuthi wena kuyimanje wena. Kuyimanje ubone ukuthi usunekhaya. Ngoba sekuqala inkinga la kwakho. Usuyabona manje ukuthi unekhaya wena. Kona lo mama wenganza unenyanga engaka. Hey webafo. Azi ungathuka isimanga. Inyanga yesi15 le. And mina ngiyayiqala into enje. Hayi mzo ngeke. Hayi ngeke mzo, hayi ngeke shwele, hayi ngeke mzo. Hayi ngeke mfethu, ngeke ithi uyadlala. Ngiyakutshela webafo. Hey. Hayi bo mfethu. Ima kodwa wena ka awuke ukuthi ukuyicheck awubone nabafu ukuthi amabomu la. Ima baba. Awu. Kwenze njani? Hayi la, kwenze njani? Hayi bo. Ngizwa ngathi ngiyasiwa. Kwenze njani? Ngathi ngiyasiwa. Angibizani mama Hayi bo mfethu. Hayi bo mfethu ngeke. Hayi bo mfethu. Hayi bo mfethu. Hayi bo bafu. Sicela abantu phuthume ngale ndlela. Kwenzekeni ngani zami? Sicela phuthume bafo. Hayi bo. Kwenzakaleni ngani zami? Ngathi uyasikwa. Kwenze njani mntanami? Ngathi ngiyasiwa aunty. Hayi bo. Wathi ufuna ambulance. Wathi ufuna ambulance. Ambulance. Ngeke ngisafika esibhedlela aunty. Wamzo, ongibizela umakhelwane ngale umaqhinisi. Ongibizela yena mntanami. Hayi bo. Kwenzekeni mntanami? Kodwa Nkosi ngizowenze njani? Awushone ngilozi yokulunga. Usenza ngayo. Shwele ngilozi yokulunga. Shwele ngilozi yokulunga. Shwele. Woza ma, woza ma. Kwenze njani mzo? Wagijima kangaka mfana wami. Yini kwenze njani? Hayibo. Kwenze njani apha? Nkosi yami. Ngithe kubiza ambulance. Bathi angingabizi ambulance. Senze njani? Asibophe ngeduku, sibophe ngeduku. Sibophe ngeduku mamakhe. Uyabeka umntwana. Uyasika. Usika kakhulu. Yabeleka. Mbozi. Yabeleka. Ama. Ngakhala, ngakhala ntombi kanyamezela. Nyamezela, nyamezela. Yenze ngani? Nyamezela. Asimthathe. Senze nje amaqiniso. Ezoyibeletha ingane kahle. Ewe mama. Nyamezela, nyamezela ngakhala. Ntombi ngakhala. Bamsi nyawo. Phushe. Bamsi nyawo push. Phushe ngane yami. Kanti abantu abaseqoqweni phakathi. Hayi baba, isinqoba. Bazofika kwamanje. Kodwa nje ngayini Nkosi yami. Hayi baba ungacabanga ukuthi ngeke kwenzeke lokho. Ehlisa umoya. Awu ngeke phela engcobo kanti ngabe bakuphi baba hayi. Ngokhona sisimoya. Okungcono hlala phansi mfethu. Eish. Nyamezela, nyamezela, nyamezela ntombi nyamezela. Phusha ke ngane yami manje. Phusha izophuma ingane. Phusha, phusha mntanami. Phusha mntanami. Phamisa amadolo. Phusha futhi. Phusha, phusha futhi. Phusha futhi. Futhi iyaphuma. Phusha. Huu. Huu. Nkosi. Jesu. Kwenzakalani? Kwenzakalani? WeMadlamini, uyabona ayisekho yini lengane? Makhelwane ngiyabona yini le? Lengane kade yashona eswini sama wayo lena. Hayibo, hayibo, hayibo. Tshela uma wayo kazi. Ha! Mtshele kumele azi iqiniso azi ukuthi umntana akaphili sisi. Ngiyezwa makhelwane. Mtshele makhelwane. Ake ngivele ngiyitsheleke nomntwana. Hayibo. Mntanami. Hayibo. Mntana ngiphathele indaba ezimbi nje. Sewuthi usethule umntwana. Hayibo. Hayibo. Hayi. Hayibo yini? Hayibo ma. MaDlamini. Hayi, hayi. Kwenzakalani kanti kulo muzi? Ayisekho ngasho ukuthi nomntwana hayi akasekho kodwa bheka amadlamini kodwa ngibona mina engathi amadlamini hayi akusalunganga konke. Uzothini kwaNgcobo? Hey hey. Hayi ake sihloniphise umntwana ke sibheke ke umzoko. Atshelwa ngale mkhuba. Qala into enje mina ngazi ngibona ngiyazi. Ufuna umntana Hayi. nini? Ngeqala. Phuthuma. Hayi hayi ake sambe. Sizothini? Angazi. Ihlazo leli. Ngiyesaba mina lento. Hayo. Kumele sibheke le ngane. Hayi, ngiyazi ihlazo leli. Ihlazo, ihlazo, ihlazo. Ihlazo. Awu, anti. Kwatholakala kwenzakalani? Iphi ingane? Hey, Mzo. Akungene nawe ubheke ngane yami. Kwenze njani anti? Hayi ngane yami. Siyacela ngane yami ngongena. Hayi, konakele. Uphi uVuyokazi? Konakele. Ngibona indlela. Hayi mfethu. Bafo. Vuyokazi. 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 Eish, nxese bafo. Ah, phephisa mfethu, phephisa mzo. Phephisa bhuti. Eish, phephisa bhuti. Ah, eish. Eish. Phephisa mfethu, phephisa. Eish, nxese bafo. Eish. Eish, mntakababa. Eish, phephisa mntaka. Mzo. Eish. Phisa mntakangcobo. Phephisa Pholoba, phephisa. Phephisa Pholoba. Phephisa sithengena. Qina ndoda, qina. Indoda iyaqina masekonakele. Kufanele uzibonele mntamonakalo. Befuna uzibonele ingane yakhe. Hayi, qina ndoda, qina. Ungakhali kakhulu ndoda ayikhali. Ndoda ayikhali. Uba nesibindi. Ali mntanami. Uba nesibindi mzukulu. Indoda ayikhali mntanami. Melana nomsebenzi. Melana nento eplanwa uNkulunkulu mntanami. Hey. Shwele impilo zokulunga mntanami. Phephisa sekonakele. Sithi phephisa sekudlulile mntanami. Kuzodlula. Sanibona we Mashezi. Ngiyaphila kodwa ma. Ngiyaphila ma. Hayi siyaphila nathi. Hayi siyabonga ma. Awungaphatha nabo. Ngiyaphila kodwa ma. Hayi siyaphila njani? Hayi siyaphila nathi. Yeah. Hey. Sithi ake sizobabona nje la ekhaya. Ewu sesisithi impela isikhathi nokho sahamba. Hayi nje asike sobheka uma nobaba nodadewethu. Hey. Awu umuntu usezaba yivunguka phela. Awu. Hayi. Kahle. Baba, Yini leyo baba? Awu. Kwashaya umoya pho la ekhaya icabha zonke zavala kwenzakalani? Usho kanjani? Hawu, akukho muntu lana. Baphi labantu okhuluma ngabo? Uma, ubaba, udadewethu uNomvula. Ha, hey. Wozani ngonikhombisa naba ngani? Hawu. Wozani ngonikhombisa. Bafunani ngala manje? Uzobona ukuthi bafunani. Hayi mhlambe sekuneminye imizi baba. Mhlambe kukhona omunye umuzi asebewakhile ngapha. Hawu, sa emahlathini Hawu. pho. Hayibo ma. Uyabona nje oma wakho, obaba wakho, oNomvula naba labekhona. Hawu kodwa ma. Nahamba nawo sebenza abantu abanasebenzize nibuye oma wena sebetshalwe la. Hawu, kodwa. Nabeza. Salani. Salani sengihele. Hawu kodwa mapholo. Hamba yini? Hawu. Hawu kodwa ma. Hawu. Hawu. Hawu kodwa. Hawu mntwana. Mamtolo Nkosi yami iy'ngane zakhe. Sibuya nje sihlangabezwe ingqumbi yethuna. Zahambela izele zezingane ziyosebenza. Umamtolo wethu ufundisa ingane zizomsiza. Ha uyekanini imizamo yakhe Nkosi yami ehlenyuka nenyanda yenkulu. Hayi kunzima emhlabeni. Kodwa kayikulungile bakhe. Zivune zikutshalile. Zikhala ubala nje. Hawu mapholoba. Hawu. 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 Oh. Oh. Hawu. Hawu. Phuma Sithembiso. Hawu. Asibuyele endlini ngaphakathi. Yo, mama. Hawu. Oh. Oh. Hawu. Hawu, amapholoba lapho. Hawu, dikidala. Hawu. Ngimvule mntama. Hawu. Obaba noma niyangizwisa yini lento engiyizwayo ekhulunywa uGxida uMzo ukuthi uzosenzela indumezulu yomcimbi wokusibuyisa? Sithule nje siyabuka indaba labafana. Siphile bahlulekile ukusenzela izinto. Kwaze kwaba sifika lesikhona namhlanje ngeke bakubone lokho. Ngeke bakubone lokho bazokubona waphuza ikati esihlahleni. Bafuna ukwenza indumezulu yomcimbi. Basho njalo. Behlulekile labafana sisaphila. Sebefuna ukuzomosha imali manje. Ngoba naku singasekho benzela. Sazobafundisa isifundo. Hayi basazoba. Basazi kahle. Hayi basazoba. Labafana ngibakhulisanga kanje. Bangilahla ngiphila. Ahluleke siphila. Sebefuna ukuthi manje sebezongenzela indumezulu. Yini indumezulu engayibonanga ngisaphila? Hayi. Nje bakubone lokho. Ngeke. Leyo ndumezulu abafuna ukuyenza seyizofana nje neze. Neze neze. Hawu. Hayi. Ngeke. Bafu, ilanga langishisa mfethu ilanga mfethu. Manje siphuzani bafunda mfethu, awusho mfethu. Mzokhona. Mzo. Mzokhona. Hayi mfethu. Hayi mntababa ngiyakwazi. Yabona-ke hayi ngeke mfethu khona okungahambi kahle. Yini mfethu amalungiselelo omcimbi wasekhaya mhlawumbe akukhathaza kanje mfethu? Bafu. Akuwona umcimbi wasekhaya. Into ekubizele yona lana nginenkinga la. Yini manje mfethu? Emsebenzini kulahleka imali engango-2 million. And yonke leyo mali le bazoyithola kwi-account yami. Hayi mfethu ngeke uthi unamanga mfethu hayibo. Ngiyakutshena bafu. Kwenzeka kanjani mfethu lokho mfethu? Nami angazi ukuthi imali engaka ingasuka kanjani kwi-account yenkampani izongena kwi-account yami. And ngikhuluma nawe nje u-SIA ungifuna phakathi naphezulu. Angazi nokuthi ngizobaleka ngishonephi. Hayi mzongeke mfethu. Imali wena uneshoba futhi ukuthi umsulwa kuyona yonke lento mfethu. Bafu. Kona sekuthiwa ngiyakhwabanisa. Sengaze ngikhwabanise u2 million. U2 million pho. Hayi bafo ngeke. Awumi. Sho Siphamandla. Ini? Awu Nkosi yami kwaphela ngami. Kwenzenjani? Awe ma. Kwenzenjani mfethu manje bafo? Usiphamandla lo fonayo. Ungitshela ukuthi indlu yami iyangqongqa. Hawu. And le ndlu engikhuluma ngayo inayo yonke into yami. Iphethe yonke impilo yami. Mzofethu Ayusizi liyakwazi ukubukwana. Kodwa Nkosi yami. Awe Ama ID yakho bafo. Awe kuphelile ngami. Kuphelile ngempilo yami. Zonke izinto zami zilapha endlini. Soma angazi into engizoyithini mina ne. Mzofethu ama ID hayibo. Ayusizi liyakwazi kubo kwalo. Awe. Yebo bafuthi mina mfethu. Ngizokwenza njani Nkosi yami? Impilo yami yonke lapha endlini bafo. Yonke into zami zilapha endlini. Hayi, madoda. Kukunzokhona la. Yena baba. Ah, unani nje uyangiphoxa bafo. Wazi siyakhalela namhlanje. Siyakhalela. Lalela ke baba. You are under arrest. Uphela icala lokukhwabanisa. You have a right to remain silent. Noma yini ongayisho Hey baba, hey, hey, izosetshenziswa against wena in the court of law. Bana bana. Mfethu phela Sambe hayi, ngeke mfethu hayi bo. Ngizokhona mfethu. Baba, ungangeni, ungangeni. Hayi bhuti ngeke mfethu. Bhuti ngeke mfethu. Eh baba, hey. Ngizokhona mfethu. Hayi ngeke. Hayi bo. Ngizokhona, hey. Hayi bo. Hayi. Ngizokhona mfethu. Hamba naye, hamba naye. Hamba naye. Hayi ngizokhona mfethu hayi bo. Ngizokhona mfethu ngeke sengangamela nibophe iminyango ngizona. Ngizokhona. Ngizokhona mfethu. Yohane, hey, ngizokhona. Hayi ngizokhona mfethu. Hey. Hawu mntana baba. Ngizoboshwa. Hayi ngizokhona. Hawu kodwa Nkosi. Hawu kodwa. Hawu kodwa mntababa. Hawu. Hayibo.